ukhanya nje, ukhanya nje. Ake ngashumayela kwenye indawo olunje, ngashumayela nginamabhuluku amathathu, ngafika nginamabhuluku amathathu, ngamisa imvuselelo yamaviki awu6. Shintsha lamabhuluku amathathu. Kwasindiswa abantu. Babesindiswa abantu. Bagcina abanye bezohlala la ngihleli khona, abanye abafana. Uma sebehleli la ngihleli khona, phume ngihambe ngiyothandaza ngibuye. Ngithi hlaleleni lapha ningaye enkonzweni. Bathi mfundisi, kuyaswenkwa kule yatembe. Bathi kuyaswenka. Ngithi mina ngoba yimi ngedwa nje umfundisi ofikile lapha na kuswenka bani? Bathi hayi wena mfundisi inhlelo oshintsha ngayo impahla. Lapho ngangisemncane ngisagqoka usize 28. Silingana nabo. Ngavetane ngashona kusisikhwama sami esasingenagama ngasivula. Ngathi mina ngizogqoka lokhu bafana bami. Ninayiboneni lapha ya. Ngithathe konke ningakuthatha nje umuntu agqoko kwakhe. Bavula bakhipha impahla. Uma bekhipha omunye adonsa omunye angafica athi ukuthelele laba abanye. Bese ngithi mina shonini makukhona impahla engeke ngayigqoka eningayiboni lapha. Bangikwankwaze bafuna ukusho bayicabanga bayiboni. Bese ngithi mina kubo yila mabhuluku nje engiwagqokayo lawa. Nalama shirt lawa engiwagqoka nawo lamabhuluku ase Mr Price okhashini base Mr Price yabamakwa bawasha bayashintsha nombala kodwa ukhanya nje ukhanya kuyakwemboza ukhanya kuyakufihla ukhanya kuyakwemboza zazi ukuthi awuyona lento oyibona uyiyo uyilento uNkulunkulu akudale wakubeka uyiyo wena unjengomuzi owakhiwe entabeni ongesitheke.